Lesigameko sango-2024 senzeka ngesikhathi lamaphoyisa eyolekelela umndeni owawukade unengxabano. Kubikwa ukuthi ngesikhathi zama ukwabopha, lamalungu omndeni angene endlini afike azikhiyela ngaphakathi nokwaholela ekutheni lamaphoyisa angene ngenkani abe esebadubula. Kubikwa ukuthi kwatholakala amagobolondo ezinhlamvu angama-43 endaweni yesigameko. Ngesikhathi ethatha isinqumo, umehluleli ubala amalungelo abasolwa akumthethosisekelo kanye nemindeni yawo okufanele ayinakekele njengezinye zezizathu zokubanika ibheyili elingene amaholo abo. The matter is then remanded to the 26th of May 2026 to 6/05/2026. All 9 accused remain in custody with bail set to the amount of R3,000 each. Nakuba lesigameko senzeke eminyakeni emibili eyedlule, i-IPID ithi inesiqiniseko sokuthi inobufakazi obuqanda ikhanda kanti izophumelela ekushushiseni abasolwa. They were cooperative, hence the decision of the investigator was that he's not going to oppose their release on bail. From now on, it will be the decision of the SAPS. Remember, disciplinary issues, it's an internal process that will be decided by SAPS as to whether they continue with their duties or not. Kusenjalo enkantolo ephakeme yaseThekwini kuqhubekile namhlanje ukuqulwa kwecala likaDuduzile Zuma Sambudla osola ngokuphehla udweshu lwezibhelu zango-2021 olwashiya umonakalo omkhulu KwaZulu-Natal naseGauteng. Ufakazi wombuso ongungoti wezinkundla zokuxhumana u-Emma Saldier uchazela inkantolo ukuthi kungani ethi uZuma Sambudla wasebenzisa igama elithi siyanibona ezinkundleni zokuxhumana ukugqugquzela udlame kubalandeli bowayengumengameli wakuleli uJacob Zuma. In many of the tweets discussed in this courtroom, I believe the phrase was used in admiration and encouragement of violence. But as discussed in other areas of my report, the term was used not just in conjunction with violence. Uphinde watshela inkantolo ukuthi njengoba uZuma Sambudla eyindodakazi kaJacob Zuma, izwi lakhe limenza abe namandla nokwaholela ekutheni umphakathi usabele kulokhu ayekusho ezinkundleni zokuxhumana. My lord, the accused is not an ordinary member of the public. She is political royalty in South Africa. She has a significant following on social media. Icala lizoqhubeka kusasa. Kusenjalo enkantolo yemantshi yaseKempton Park badedelwe ngebheyili yezinkulungwane eziyi-15 zamarandi abasolwa ababili abatholakala nezidakamizwa ezilinganiselwa ezigidini ezinhlanu zamarandi esikhumulweni sezindiza i-OR Tambo ngenyanga eyedlule. Kubikwa ukuthi lezi zidakamizwa zazifihlwe ngaphakathi kwamateki ababewagqokile ezimpahleni zangaphansi kanye naseyithweni zabo zangasese. Labasolwa ababili baboshwa kanye nabanye abathathu. Leli cala lihlehliselwe umhla zi-4 kuNcwaba.